kodwa akafunyanwanga ofana nawe. Wena wedwa uNkulunkulu. Elithi izwi lenkosi ekuqaleni wawulizwi, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu. Ulizwi wehla wakha phakathi kwethu, sabona egcwele umusa nenkazimulo. uNkulunkulu wethu asimbonanga ngempela ongafaniswa nawe. Baba wethu ongcwele, sizamile nokufaka abaningi ekhaleni abanezisindo emhlabeni, kodwa uNkulunkulu wethu akatholakalanga oneweight. Igama lakhe lona lodwa liphakanyisiwe kuna wonke amanye amagama. Phansi komhlaba uyaziwa, phansi kolwandle uyaziwa, even ngaphansi komhlaba ethuneni, ithuna liyamazi li-empty njengoba sikhuluma. Awu uNkulunkulu wethu ongcwele, ubani kanti ngempela ongasondela ebukhoneni bakho? Baba wethu onamandla okumuhle, uthembekile, uyakhazimula, uyasindisa, ugqabula amaketanga okufa, ugqabula amaketanga okuhlupheka, ugqabula amaketanga Baba wethu ongcwele azo zonke izinto zobumnyama. Ubani ongafaniswa nawe wena wedwa? uNkulunkulu wethu ongcwele owehle emazulwini, wahamba emhlabeni wangaba nasono, emhlabeni la kugcwele khona isono wangaba nasono, wahamba ungenabala, wahamba ungenaqhashaza. Baba wethu onamandla, ukubani ongafaniswa nawe? Ngoba wena wahamba phezulu kwamanzi, engekho kwahamba futhi engekho oseyophinda ahambe. Ubani ongalinganiswa nawe wena wedwa, okhuluma izwi libe linye ukuthi phonsa udobo ubamba ufishi, osubune imali kwenzeke ngendlela osho ngayo? Ubani ongalinganiswa nawe? Engani wena wahlambulula abantu okhoka abawu-10 at once, kwangaba khona nesikhathi Baba wethu ongcwele sokuthi ake kuyochekhwa. Baba wethu onamandla wonke, wena ovule zonke impuputhe, amehlo eyifike kuwe, wena ovuse abafile, wavusa noLazaro esenuka, uLazaro eseney'nsuku ezine efile. Unamandla phezu kokufa, unamandla phezu kobuhlungu, unamandla phezu kwazo zonke izinto. We give you all the glory, we give you all the praise. Siyakuzwa Baba khona, siyalizwa iphunga lakho, thina esikwaziyo siyakuzwa. Uyahamba phakathi kwethu, siyakuzwa ukuthinta kwakho, ukuthinta okungafani nokuthi hoya phokoya thapha. In the mighty name of Jesus, we give you glory, we give you praise, we give you honor. Ubani ongalinganiswa nawe? Sesikhona Nkosi, sesikhona. Ake simshayeleni izandla kakhulu. Oh hallelujah, thank you Jesus. I know sisashayela mina bazalwana, sikashayeli yena. Glory to Jesus, glory to Jesus. Ngiyanizwa senisondele eduzane, ake simshayele izandla, hallelujah. Thank you Jesus. Ngahlala phansi. Thank you Jesus, hallelujah. Angibingelele kakhulu inceka kaNkulunkulu ayifusile, wayiphawula, wayiphakamisa, wayenza his mouthpiece, ubaba umpostoli, kanye nomama umpostoli umbuyaza. Sibashayeleni izandla kakhulu bazalwane. What an awesome service of God. Kuyisonke isikhathi ma siza la, inhliziyo yethu iyachichima injabulo. Kukhona abantu oya ngoba kufanele uye,
kodwa kukhona abantu oya ngoba olangazelela ukuya. So siyambonga uNkulunkulu ngempilo yabo. We were talking with mama sibuya la besibuya khona, and uma silokho sikhuluma uthi mama siyahamba ngiyamazi ukuthi uma sehambe ibanga lengaka akabe sakwazi ukuhamba, hayi ngoba egula nje umuntu wezinto zakhe. So wathi siyahamba, kuthe mase siyahamba wathi hey kambe nakusasa ikhona inkonzo. Wathi sizofika sijabule kakhulu bazana uzobe khona kusasa nabantwana bonke bazobe khona la. Amen. Hallelujah. Bless the Lord. Siyabathanda ubaba nomama uyazi, siyabathanda abazalwana abakhonza nabo, siyabathanda abafundisi abasebenza nabo. Mawufike la engazathi ufike endaweni ohlala kuyo zonke izinsuku. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngempilo yabo. And now umsebenzi abawenzayo, it has become crucial, especially in our generation. Ngoba uyazi ukuthi uqala ubizwe mawubizwa uNkulunkulu. Mhlawumbe sengiyakhuluma njalo. Uqala ubizwe kube khona isikhathi sokuyiprova ukuthi ubiziwe ngempela. Yabona abantu ababiziwe abala abaningi babo basala uprova nje ubizo lwabo. So uqala uprove ubizo lwakho bese uNkulunkulu ekuhlonipha neposition. Angisho yona le position okhethwa kuyo, akunikeza position amongst abantu ababizwe, which is the highest level. Mayise kunikeze iposition amongst the called. Kuzwakale mawungakasho lutho ukuthi khona into ongakayisho ebekwe kuwe nje, because God has given you a position amongst the called. But kwesinye isikhathi ubudlule bese uNkulunkulu ekwenza uba ivoice. Mayise kwenze waba ivoice, usuke ungaseyena umuntu, usuke uNkulunkulu efuna ukukhuluma nje ukhuluma ngawe. Bangazama uyicima ivoice yakho everywhere, kodwa uma usuyivoice kona abantu asebekhule baze baba ivoice. Yeah, but more than that, ilevel abaningi abangafiki kuyo la khona uba yiphimbo, uba ivoice amongst the generation, uba ivoice. Aphindeke futhi akuphakamise akwenza ube yisystem. Mayise kwenza isystem awuna ndaba no-ignorayo ngoba u-ignore isystem ezomsebenzela. So uyabona uma usuyisystem kusulela umama nje osowazama wahluleka ukuthola ingane athi ngicela ungene nje uphuze ijuice. Ngicela ungene nje uphuze ijuice. Yabona lo muntu yonke into oyenza kuye noyenza naye akwenzeki kube khona ama mistakes. Ngicela ungene uphuze ijuice. Kwacaca ukuthi into ayifunayo ayikho ku level yo juice. Ngoba kwesinye isikhathi kufuneka ubuyibheke into oyifunayo. Ungenzi into ye level yo juice kanti wena ufuna ilegacy. Angiphinde futhi mhlawumbe nje ngikhuluma kanje yena ngeze ngiyovala. Yabona ilegacy
baningi abantu abasebenza kanzima but they haven't created any legacy. I-legacy icreatwa ukuthintana nama-systems azokusheshisa ukuthi ufike la kufanele ufike khona. So kukhona abantu, there are few, very few labo bantu abaningi, very few people who have come to be a system ukuthi noma ningamhleba engekho uNkulunkulu ehlele kini afike ethi ngenizwile nikhuluma ngaye. Yabona, sekukhulunywa ngabantu abayisystem. Ethi uNkulunkulu asingayikhulumi naye, asingayisi nje kuye, kodwa ninathathani nanto uxhoko. Yabona, so those people abajwayele ukuba baningi, babe few nje. Imvamisa baba namalinyanyana nje. Ngaze ucabanga ukuthi udlule eduzane kwakhe futhi awumfili, kuba lula nokukhuluma ngaye ngekho, kanti awazi ukuthi ukhuluma ngesystem that is ekwazi ukushintsha. Yabona lento leyo ubizo inde kakhulu. Ngelilanga sohlala nababiziwe, sike sikhulume ngobizo. Enye izinto nje okufanele uyazi uma ubiziwe ukuthi awubizelwe bonke abantu. Awubizelwe bonke abantu. Ungabe ucabanga nje ukuthi ubizelwe bonke abantu. Khona abanye uzokhuluma bangakuzwa, kanti into yabo, ukhiye wabo ukuwe. So uNkulunkulu uyathanda ukuthi abeke into yakhe kulomuntu ombukela phansi. So it's very, very important. Bengisabingelela nje umpostoli kanye noma umpostoli angaqala ukushumayela futhi angazi noma ngizoshumayela yena. Ngibingelele bonke abefundisi abakhona, kuyisibusiso ukunibona. Yabona ukubizwa komuntu kulesi isikhathi kuyinto enkulu, ngoba baningi abathi babiziwe kodwa bengabizwanga. Kukhona Mntaka Msimango oke agijimela imvilophi ukuthi ngibone kuqoqwa imvilophi, and then masuyitholile imvilophi then what? Yeah, so uyitholile ke imvilophi then what? So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani enibizwe ngempela. Because angazi mina ababiziwe nabangabizwanga la. Wena wedwa wazi ukuthi ubiziwe, nami engikwazi lokho engemi kukho. So ke asibingelele bonke abefundisi ababiziwe, sibingelele abazalwane bonke, obaba, omama, abafowethu, odadewethu. Kuthi angizoba mude, ngizoba mfishane. Sibingelele abahlabeleli bahle kakhulu, bashayeleni ihlombe. Sibingelele ubaba usihlalo wabefundisi. Amen. Kuyisibusiso ukubona. Bingelele nomhlamvu. Yes. Yeah. Athi mhlamvu ayibambile. Akamboni nokumbona lo seduze no. Ngiyabonga mhlamvu. Sengene nabangiphethe bazalwane abafundisi from LABCI. So good to siyasibamukele. Amen. Hallelujah. Akekho umuntu ophethe ongaphethwe. That's right. Baba umvangeli esihamba kanye naye, ngicela sivule izwi likaNkulunkulu. Incwadi yamaHebheru 3 verse 19. Bese sifunda incwadi yamaHebheru 4 verse 6. Hebrew 3 verse 19. Hebrews 4 verse number 6. Amen. Bless the Lord. Hebrew chapter 3
verse 19. Siyabona ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Funda futhi. Siyabona ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Funda futhi. Siyabona ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Yeah. Funde kakhulu. Siyabona ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Yeah. Awufunde ngempela. Ayidabula inhliziyo. Yes. Siyabona ke ukuthi babengenakungena ngenxa yokungakholwa kwabo. Oh God. Thank you, Jesus. I see chapter 4 verse number 6. Ngakho ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Funda sis. Ngakho ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Ayifunda. Ngakho ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli bengangenanga ngokungalaleli. Kusho ukuthi khona abamanje abasasalelwe izinto kufanele bangene kuzo. Ngoba kukhona nabashunyayezwa kuqala abagcina bengangenanga ngenxa yokungalaleli. Ngizama ukuyisimplify. Iyasiza le ndlela engisimplify ngayo. Yeah, lithi ngakho ke. Come on. Ngakho ke lokhu kusasele ukuba abanye bangene kukho. In other words, kukhona okusasele ukuthi kulesi sikhathi bangene kukho, nalabo abashunyayezwa kuqala ivangeli sekuthiwa nalabo abashunyayezwa kuqala bengangenanga ngokungalaleli. Abangenanga ngenxa yokungalaleli. Elesingisi lithi unbelief, because of unbelief. Baba, izwi lakho liphilile linamandla. Khuluma ngalo wenze isimangaliso. In Jesus' mighty name, amen. Uma uzofunda indaba yokuphuma kwabantwana bakwaIsrayeli eGibhithe, uNkulunkulu ethe abaphume ezweni laseGibhithe indlu yokuqhele, baye ezweni elibanzi elichichima ubisi nezinyosi. Kwakubukeka kulula umethi uNkulunkulu phumani ezweni lobuqili, because ubuqili akusiyona into emnandi. Kulula ukugxuma uphume ngenxa yobuhlungu bendawo osuka kuyo. Hey Jesus Christ, engathi angihambi nani. Kungconywana, angingasho ukuthi kulula. Kungconywana ukuphuma ezweni lobuqili, kodwa ungena eKhenani ongalazi, ozwe ngalo. It's not easy at all. Nesekhona bazalwane. So now ukuphuma eGibhithe, ivangeli lisheshe lithinte imizwa, lisheshe likuthinte ngoba uhluphekile. Uma kufika indaba ezimnandi
kwesinye isikhathi ziyayisebenzisa ubuhlungu bakho to push you out. Mhlambe angiyigeneralize ukuthi akekho oke waphuma kusemnandi lapha ekhona. Okay. Ngiyazi ukuthi abanye bafakaza ubunzima kabi uma befakaza. Bathi saphuma kumnandi ezweni. Naphumela. Wawungayishiya into imnandi. No, asikhuluma iqiniso nje. Ake sikhuluma. Lapha ezonweni izono zayifunwa inyama yakho. And ayi ukuthi ngoba zemnandi. Uma ungakuzwe ngomuntu oke waqoma la, waqonywa. Uzwe ilokhuza istress abanaso eqomile. Bese uzongitshela ukuthi kwakumnandi. Uqonda ukungitshela ukuthi lesa stress Okay. Kukhona la isiya khona. Yayinayo intwanyana ekududuzayo uma kwenzekile. Kodwa okuningi kwakukufraza. Wakhona nje ukuthi naqomana uthe mayesefuna ukuyoshada wayoshada omunye. Ikhomba ukuthi la uvela khona. Akekho umuntu ophume kumnandi. Akekho mhlambe ngayiprova. Ufuna ukuyiprova le ukuthi asiphumanga kumnandi bantwana benkosi. Uyabona kwakumnandi kuwe buyela khona. And why ngisho kalula lento? Ngisho kalula ngoba ngiyazi ubuhlungu bakhona. Futhi senginambithe into yala engiyakhona. Manje sengikwazi ukuqhathanisa ukuthi hey le nto yayingeke iqhathaniswe nale engiyitholile. So lento yokuphuma eGibhithe uya eKhenani iyinto ekhomba ubunjalo bokuphuma ezonweni uya ezulwini. Nesekhona abazalwane. So uma uzobheka leyo nto yokuphuma ezonweni uya ezonweni, mhlamba ngiyibeke ngihlaphaza ukuphuma kaSathane. Uya kaNkulunkulu. Ngeke ungitshele ukuthi kaSathane wena wawujabulile. Mhlambe wawusuye. Ama promotion. Phela khona ama promotions la ukupronyotwe khona zizimbi izinto upronyotwe ujatshuliswe ipromotion noma ukubhlungu. So lento yokuphuma eGibhithe uya eKhenani ifana nse nokuphuma kaSathane uya kuNkulunkulu. So mhlambe ezinye zezinto that I want to touch ngoba angizazi manje ukuthi ngithini khona izinto ezijika la kimi ngaphakathi angazi noma ngiyithulule noma ngizenze njani. Mhlambe sizoyikhuluma le eyokungakholwa ngoba sijwayele ukukhuluma ngokukholwa. But uma uzobheka la esifunde khona lithi into yavele yabonakala ukuthi abakwazanga ukungena ngenxa yokungakholwa. And umbhali akalokho eshona lena le uyasazi isizathu esenza abantu bangangeni.
ukuthi abangenanga ngenxa yokungakholwa. Uma ke bazalwane bephuma eGibhithe baphuma ngegazi, number 1, okungesilona elabo. Nesekhona baphuma ngegazi elinjani okungesilona. That is grace, umusa. Wonke umuntu ophumile akaphumi ngento zakhe ukuze kuthiwe bonke abaphumile baphume ngomusa. Engiyezwa ukuthi kusasa ngizoshumayela ngimi phezu kwenhloko kaSathane kusasa. Kophuka imbambo. Into ithi baphuma ngegazi lewu. Aye labo kodwa elani bazalwane, lewu, which symbolizes the grace. Ngoba bonke abaphumayo baphuma ngomusa. Glory to Jesus. But ukuhamba endleleni kubiza ukukholwa. Bonke abasamile, bonke abasahamba kule ndlela, bonke uzothola ukuthi bami ngokukholwa, bahamba ngokukholwa, baphumelela ngokukholwa, banqoba ngokukholwa, bayongena ngokukholwa. In other words, ukungena uqala uphuma. Kukhona abantu osuvela ubabone nje besanda kuphuma ukuthi laba ngeke bangene. Lendlela sesihamba isikhathi eside kangangokuthi sesiyakwazi ukubona umuntu ongeke angene ngoba sibuka ukholo. Uphuma uphume ngomusa, kodwa umusa uhlangabeza ngokholo. Umujika uqeda ukwamukela umusa, ubusuthatha isinyathelo ngokholo. In other words, siphume ngomusa ohlanganiswe nokukholwa kwethu, kodwa bese sihamba ngokukholwa. Ngiyazi ukuthi umusa comes in kukhona la ubuvele khona uphinde ungaveli. Uyabona njengoba uma sisebenza ngeziphiwo zikamoya, iziphiwo zikamoya akekho neziphiwo zikamoya ngoba wayifanelwe yiso. Uyabona sekuumusa wokusebenza. Jesus Christ. Kukhona umusa wokuphuma, kube khona umusa wokusebenza. But umusa uhamba uvela nje eindaweni eziningi, kodwa into eyenza umuntu ophumile angene ukukholwa. Glory to Jesus. Futhi ngiyayizwa le iyakude kabi. But you know bazalwane, uma uzoyibheka kahle lento yokuphuma kwabo, yayinezinto eziningi ezidinga isandla sokholo. Okay. Uma bephuma nje eGibhithe kwavela insika yefu nensika yomlilo. Bese lithi iBhayibheli ukuze bahambe imini. So now uyabona ukuthi insika yefu yayingabonwa abaseGibhithe. Futhi I've got a feeling I was a little bit studying this thing. Ngangayithola ukuthi kwakukhona nenqubo evame. Abantu abaphuma eGibhithe hayi ngoba bekholwa, baphuma belandela abakholwayo. Nisekhona bazalwane. You see labo bantu labo ngiyacabanga ukuthi insika yefu meant nothing to them. Ngenxa yokuthi insika yefu yayidinga isandla sokholo. Insika yefu nensika yomlilo
nazi izinto eyayizenza. Ngiyavala manje, ngiyavala kwangempela futhi. Nazi izinto eyayizenza. Emini kwakuba yifu because le ndawo kuyashisa kuyo. Yayithi ikhomba indlela, lithi likhomba indlela ifu, kodwa libe libanikeza nomthunzi. Okay, nisekhona bazalwane. Ngamanye amagama kuyahanjwa, kodwa khona izinto ezikulimaza uhamba, okudinga insika yefu nesandla sokholo esizokwenza lento yefu ikusebenzele, ngoba ayikwazi ukukusebenzela kanti awunaso isandla sokholo. Okay. Khona la ngiyakhona ngiyazizwa futhi. So kwakukhona insika yomlilo, yona iyivela ebusuku. So ebusuku kuyabanda, kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu ufuna bahambe imini nobusuku, ubalethela ithunzi emini, abalethele umlilo ebusuku, bahambe bodwa. Uyabona ukuba uNkulunkulu akakunikezanga lo mlilo ohamba wodwa. Angazi ngabe wasalapho wena. So now kwakudingeka nje isandla sokholo. Uma besalokhu behamba, kukhona izinto ababengazi ukuthi badinga bakholwe yizo, njengenduku kaMoses. You know, uma ngifunda le nduku, bazalwane ngizokhuluma ngathi ngikhuluma ku Sunday school namhlanje. Uma ngifunda lento yale nduku, kuthiwa le nduku lena yayikade ifike noJosefa. No, le nduku le yayikade iphathwa uJosefa. Kodwa nikhona abazalwane. Yayikade iphathwa uJosefa. uJosefa wayeyithathephi? uJosefa kwathi ngesikhathi eqeda ukubulala umGibhithe, lithi iBhayibheli wathi uyabuya ekhaya ecabanga ukuthi akabonwanga. Wasukuma uFaro, owasukuma wathi ngikubonile ubulela umGibhithe. Wayesefuna into azomnikeza yona. Wavele waya endaweni ye-remembrance, wathatha le nduku wamnikeza yona, wathi ushaye ngayo isikhonyane udle endleleni, because awusabelongi la eGibhithe. Kanti wenza imistake, wayolanda induku kaJosefa le ayiphonsa phansi, yaphenduka inyoka, yagwinya zonke ezinye inyoka. Uma emnikeza le nduku le, wayemnikeza zonke inyoka zaseGibhithe ezilele phakathi kwale nduku. Okay, siyahamba manje. Wayengazi ukuthi umnikeza induku kayisemkhulu, induku yokunqoba okunqotshwa ngayo. Waphuma uMoses, noma sebuya wabuya nayo le nduku. Uma ebuya nale nduku, iyona le gwinya ezinye induku, iyona le nduku eyenza imangaliso. Kodwa uma sebephuma, lithi iBhayibheli bafika olwandle ibridge lingekho. Bafika olwandle ibridge lingekho. Wathi wakhala uMoses, wathi uNkulunkulu, ukhalelani Moses ngoba nansi induku. Leya nduku is the scepter of the leader. Ayifuneki leader ehambazi. Okay. No, sizokhuluma namhlanje. Ayifuneki leader ehamba nezilimi zodwa. Funeka leader ehamba ne-authority. I-authority la khona abazalwane bese bengasazi badlula kanjani, yena phakamisa induku ulwandle livuleke. Futhi ile nduku le inganga abantu obaholayo.
Moses why leader abantu about 3 million, approximately 3 million. Wathi mayikhomba kuvuleka indawo okuzohamba 3 million people. 3 million. Engathi ngabe ngikhuluma nabantu ke abalidayo ke namhlanje. But you know, le yantu nomi leader, le authority nomi leading abanayo. Kodwa uma ungenaso isandla sokho ayikusebenzele ikho. Nisabana nje izinto ababenikezwe zona. But enye izinto ababenikezwe zona bese lokhu behamba bebheke eKenani. Enye izinto ababenikezwe zona it's amandla okwenza izinto okuthiwa senzeki kubantu. Ayekhona lamandla. Ayekhona. Yiwo lamandla okwathi makuvuka okhora noDothani. Kodwa ngiyaphi kulezi zinto? Ngiyaphi kulezi? Kuvuka okhora noDothani. Kwacaca ukuthi lento yalamandla ingasebenza for you. Kodwa ma ungenaso isandla sokholo ingasebenza against. Ingasebenza against. Ingakwavuleka amathuna phakathi endlini yeso. Bangcwatshwa bengangcwatshwa. Because the authority can work against you. Angazi noma namhlanje na ngizoyikhuluma into ebusisa umuntu. But enye izinto uma sebezongena uJoshua uyena owayephethe ukungena. Ungene. Kuthiwa yini? Ungena, yes. Cishe ngathi ungeno. Mase ngithi ungeno ngathi ngishenye into manje. uJoshua wayephethe ukungena, i-authority to end. Wathi uNkulunkulu ke uyabona ke mase nizongena. Uma senizongena. Number 1, Joshua. Wathi lencwadi mayingasuki olimini lwakho. Wathi zindla ngayo imini nobusuku. How many magama people who are ready to enter are the people of the word? Ngiyazi ukuthi namhlanje na sekufika isiprofeto, iprofeto zaze zadlulizwe. Sonke nje kuba silasithanda uprofeta. Ngoba lenkonzo yokuprofeta abantwana benkosi hayi iyashesha ukusebenza kumuntu. Ikakhulukazi laba bebekade besebenzisa izangoma kakhulu. Le uprofeta ine meaning kubo. Nisekhona bazalwane. But you know uma umuntu ofuna ukungena kukhona nezinye iprofeta ongeke uyiunderstand kodwa izwi ngeke ungali-understand. Nisekhona bazalwane. Ngiyawezwa amandla manje. Now lithi iBhayibheli wathi le ncwadi mayihlala olimini. Le ingasuki olimini lwakho uzindle ngayo imini nobusuku. Uze athi uthi khona uyakuhlahlamela indlela yakho uphumelele kahle. Hawu leli izwi leli livula indlela liyaphumelelisa futhi. Glory to Jesus. Angazi umkhona umuntu ongaphumelele la. Uma kade ufike la ungaphumelele, ufike endaweni right. It's a prophetical place ofike kuyo ngoba sizokunikeza izwi elizokuphumelelisa. 2024 wena uyaphumelela uthanda noma ungathandi. Glory to Jesus. You see, uma ekhuluma ngale ncwadi le kuJoshua chapter number 1 uthi uyokuhlahlamela indlela yakho uphumelele kahle. Abesethi uyabona leli izwi leli engikunikeza lona. Uthi leli izwi lokwenzela yonke into. Izwi lenzelana. God
kodwa zonke lezi zinto ifuna isandla sokholo. Kodwa ngisekhona bazalwane. But more than that, uma sebengena ku chapter number 4 incwadini kaJoshua, lithi iBhayibheli ku chapter number 4, uNkulunkulu wabenza baba weak ngokuthi abasokwe sebebadala, ukuze bangicabanga ukuthi ukungena is because of their strength. Akekho umuntu oyongena ngoba enamandla, kodwa bonke abantu bayongena noma ngabe kuthiwa sebe weak. uNkulunkulu wathi abasokwe bona, abasokwe before bangene. Sebenibona wathi sokana? Oh Jesus Christ. Uyabona ngokusoka ukususa into engakwenza ungahlali kahle uma usungenile. Abantu abasokile basokela ukungena. Vele ngisale sengiyikhuluma so now ukusoka kwenza ukuthi kwenza ukulungiselela ikhaya oyongena kulo. But ukusoka is not a joke. Baningi kakhulu abantu abasindisiweyo kodwa abasokiwe spiritual. Lento le akusiyona enyama masikhuluma ngokungena, iyinto kamoya. In other words, uyabona ma ungasokile kwelika moya, kukhona izinto ezizokwenza ungahlali kahle la uze ungene. Wathi uNkulunkulu soka. You see soka ke cishufe ma, especially ma usoka usumdala. You know bahlala bebuthakathaka, kwaqhamuka isigora sendoda ku chapter number 5. Saqhamuka isigora safike sathi, hey wena ningakithi noma wasuka uJoshua wathi ungakithi noma ungaseyitheni zethu. Ubuza umbuzo, ungakithi noma ungaseyitheni zethu. Sathi lesikhulu leso angikho ngakini futhi angikho ngaseyitheni zethu. Ngehle njengesikhulu sasezulwini. Usuyabona ukuthi le ndoda ayisho ukuthi ngapha futhi ayisho ukuthi ngapha, kodwa ifuna abayikholwayo. Okay. Kufuneka isandla sokholo kuyo yonke into baze bangene. Why uNkulunkulu ethi abasoke? uNkulunkulu ubalungiselela indawo engadingi lento ekubo. Yabona siyakhuluma nomvangeli siza angisazi besikuphi. Usiyakhuluma sithi namhlanje abazalwane inkolo seyihleli la engqondweni, ayisekho la enhlizweni. Ukholo sihlupheka kangaka ngenxa ukuthi ukukholwa akusekho la, sekula. Mhlambe manje ngase sinibuze nje ukuthi yini ukholelwani? Singathola impendulo eziningi kakhulu la. Omunye ethi ngikholela ukushada. Yingakho makhono oshadayo abaningi abawayo. Ngenxa ukuthi uyabona ukholela ukuthi ingathi amadoda right asenkonzweni. Anisekhona abazalwane. So uyabona ukuthi ukukholwa sekwaba la, akusekho la.